Mrs. Matlala ngithi mina le weave le ye-3 million ye-Brazilian for the next court case. Yeah, bathi izofika next week Monday. Nefika belt suit yami. Angithi batshelile ukuthi bayiphathe nayo. Kodwa Kate nalama figure belts suits wakho ngathi ngagcoka maroon next time. Ngiyabonga baba. Yeah. Ngifuna i-weave ya next time ibe nama curls. Yeah. Darling. Ngeke ngibopha amafika wami. Njengoba ngikutshela mina ngizophuma la yene. Akekho noyone uzobelieve sophuma la. Ungawari. Bazokuza khulumela phansi. Bheka neinhloko ezinkulu laba bayayitshela ukuthi nje bayayishaya into yabo. Abazi ukuthi bonke one by one badlala. I will ini manje ungiswile nje ukuthi ngitheni. Excuse, angithi all eyes are on me. You gotta understand, this is a bit too much for me now. What is soba right? Cats, awungitshelanga ukuthi soba famous. Njalo ngitshela into eyi-1, yekela ukunaka abantu abakubhekile, yekela ukunaka abantu bezindaba. Ikhanda lakho aliqonde lithi thwi njengele nyoka. Chest out. Izandla azibonakala ukuthi urelaxile, dedela ublood. Uke wambona maruba mastermind uhamba isineka ongahlelekanga, uyangibona mina. Yeah, sondela. Ngithembe, baby, ngithembe.